Sanibonani igama uNkanyiso wakaZomisibongo umfana wasempendle. Mfowethu ngithi namhlanje ngikuphathele nje 5 wezinto ezenza ukuthi namanje ube singile. Lezi zinto nje zenza ukuthi nje ungabi naye umuntu ohlekisana naye njengamanje. Mhlambe wawukucabanga ukuthi kunento errong ngawe, mhlambe indlela owakhiwe ngayo, ubuso bakho noma ikhanda lakho noma mhlambe uyawutshela nje ukuthi nento errong nje ngawe, kanti cha. Ilezi zinto ezu5 ojwayele ukuzenza ezibanga ukuthi ugcine usingile, ungenayo umuntu ohlekisana naye. Eyokuqala nje into ke ithi ukhetha kakhulu. Ngesingisi baye bathi you are too picky. Uyabona mangabe umuntu wesilisa uhlezi uthi hayi mina ngeke ngithandane nesidudla, ngeke ngithandane nesilenda, ngeke ngithandane nomuntu nje ngeke mfana kithi ngeke ulithole uthando. Ngeke ulithole uthando mangabe usanaleyo ngqondo. Leyo ngqondo nje into usukusayingane ihambe kumele iphele. Mangabe usanayo azi ukuthi ngeke umthole ngoba emhlabeni akekho umuntu perfect. Akekho umuntu perfect and futhi uthando mangabe selifikile mfowethu alikhethi lufika la ungalindele khona. Alikhethi lizofika esidudleni leso hlezi uthi awusifuni, lizofika esilendeni leso hlezi uthi awusifuni. So mangabe usanaleyo mentality ukuthi hayi wena ngeke uthandane nomuntu onje ngeke uzohlezi usingile mfana kithi ngeke uthole lutho. Yabona thina mangathi uyabheka abantu esithandana nabo, asikhethanga, asizange silo siba too picky ngalendlela. Kwafika uthando salivumelela ngene. So nawe mfethu ukuze uthole umuntu oright okufanele musulo ukhetha abantu lo uthi hayi umuntu wesidudlo, isilenda, umuntu onje nomuntu omfishane, ngeke umthole uthando. Ngoba mfethu ngiyakutshela mina ngisho ngathiwa uthandana noBeyonce, uBeyonce uqobo lakhe. Kunezinto ozothi mawuzibona kuyena uthi hayi ngeke angithandi lokho. So kuye kumele ucompromise kuleso simo. Kuye kumele ucompromise umthande khona enjalo. So nawe mawuthi isidudla usithande kuyakuphoqa ukuthi ucompromise ngoba uthando luzofika. Isilenda sofika kuwena uhlezi uthi awusithandi sofika sikuthanda. So kuye kumele uyeke le ngqondo ukuthi nje wena you are too picky. Umuntu onje umuntu olila engqondweni yakho perfect omdingayo ngeke umthole. Akekho umuntu perfect la emhlabeni. So isizathu sokuqala leso, you are too picky, ukhetha kakhulu. Esesibili sithi udonsa abantu abarong empilweni yakho. Mhlambe uyayutshela ukuthi inkingi kuwena, mhlambe uyisehluleke othandweni noma kodwa mhlambe kunento nje uhlezi uyicabanga ukuthi nje hayi wena mhlambe iphutha lihlezi likwena, kanti cha, abantu abarongo hlezi ubadonsa. Mina khona nje eminyakeni edlule enye intombazane ngangishela from the start yangitshela nje yathi yona ihlezi nje yona ifuck up ngama relationships. Asho kanjalo, I always fuck up nje mina ama relationships. Mina lalela ngathini ke, mina ngaphendula ngathi hayi khuleka ngizokuphatha kahle. Kanti cha, into okumele nginothise lapha iyona iyayiceba yona ukuthi othandweni nje iyahluleka iyabheda, but mina ngathini ngathi ngizoyiphatha kahle as if laba abanye eyayithandana nabo engabaphathi kahle. So nje kwakumele ngiyibambe lapha eqaleni ukuthi lo wrong. Uqinisile mangabe uhlezi uhleze fuck up ama relationships. So kuhamba isikhathi wagcine eyenzile leyo nto. So ngahamba ngabona nami ukuthi nje ubasho nje exactly uyileyo nto. So udonsa abantu abanjalo empilweni yakho and uzama ukubaprove wrong wena ukuthi hayi ngizokuphatha kahle. Umuntu ovela oyibhedela ovela. So udonsa abantu abanjalo ke. Ingakho mhlambe ugcina so injalo nje bafethu. Esinye isizathu ke silandelayo sithi une low self esteem. Yabona mangabe umuntu one low self esteem awuzithembi wena. Ngisho uyahamba uyalenga nje umzimba ngathi uxhonyiwe, uhambiswa kwerobot. Yabo nje hambiswa kwensizwa baba. Yabo insizwa mangabe iphelele insizwa ephelele uhambe mfethu ngisho unyathela kubonakala nje inyathela insizwa ke la. Uhamba ulenga mfethu ngisho ukhuluma nabantu uphendula lokho abakushoyo uphansi nje
akekho umuntu ozofuna ukuthandana nawe unjalo, akekho nje. Ngoba mhlambe lo muntu okhuluma naye intombazane mhlawumbe ubungathandana naye, but wena ukhuluma nje u-reserved kakhulu, phansi, uyabo nje, uyabo ukuthi we umuntu onjengawe ngeke athole lutho la. So-ke uma ngabe ungazithembi umuntu and futhi uyahlina kakhulu, uhlezi uhlinile, confidence awunayo, uyabo nje, futhi uma ngabe unjalo uzohlezi usingile, akekho umuntu ofuna ukuthandana nawe njalo. So wena ziqine, ube insizwa, isikhathi sakho leso samusha, ngisho uhambe endleleni, uhambe kubonakala ukuthi hayi yabona insizwa-ke la, ngisho ukhuluma mfethu unyusizwe, kuzwakala ukuthi uyakhuluma, ungakhulumeli esiswini engathi uyasaba, engathi khona umuntu ozokushaya mhlambe uma ngabe unyusizwe. Cha, khuluma nje, uzwakala, ube insizwa ezithembayo. So-ke esinye isizathu leso. Esokugcina-ke sithi-ke awuzinakekeli. Yabona uma ngabe uyinsizwa ungazinakekeli, awunakekeli umzimba wakho, awujimi, uyabona nje, ngisho ugqokile izinto, uyagqoka nje, uvela ugqoka, uthathe uhlanganise, uma ku-clean uyagqoka, ukuthi kunjani, kuyamesha, angimeshi, uvela ugqoke nje. Angeke-ke, akekho umuntu ozothandana nawe. Yebo, angisho ukuthi ugqoke izinto ezibizayo, cha. Vele khona amantombazane uthola ukuthi nje uqhamuka le isik-analyzile nechini yakho nje lo igqokile, uzothi nje uqala uvula umlomo, kade nje ikurejectile, into ehlangene nawe ayisayifuni ngoba nisik-analyzile indlela ogqoke ngayo. Bese kuba khona kanti mangabe uclean leyo chini yakho mfethu, uclean, uyithanda, ingane iyabona cha uclean, but mhlawumbe ukuthi imali akanayo, ingakho egqokela lamabhluku ashibhile. Ingakuthandela lokho ukuthi uclean, uyakwazi ukuzinakekela. So bafethu zinakekeleni, nakeleni imizimba yenu, umuntu ujime, uthandeke. Uyabona umuntu ojimayo, ngobuza thina ngisho sihamba umgaqweni, uyawutshela ukuthi abantu bajika nawe, bakhuluma ngawe, yonke into ingawe, kanti cha, anginjalo. Indaba ukujima kunezi confidence mangabe umuntu, kuyakwenza ukuthi uzithembe, uzizwe nje nawe cha uyaphila umuntu ebantwini. So bafethu uzinakelelani imizimba yenu and niyeke ukwenza lama habits awu5 bese ngiwabalile. Ngiyabonga-ke, kusho mina ubhutsu uginqa njengephuzo umatshitshe eqomana umfana nempandla semncane ontanga bathi diabetes mdala, kanti cha ufunza abaphathi bezonqamala lodwa liphelele zontombi zimdosa ngantshabe zithi umuhle webhutsu sharp.